ngihlala ku one room nezingane eziwu-2 nonkosikazi. Lo mbhemu uyabuya azongilanda and wasithembisa lo 2%, wasithembisa lo 200K. Okay, so I know ukuthi impilo ngiwasho futhi womlomo impilo zenu zizoshintsha. Okay, ngazi ukuthi no la ngisebenza manje ngifocus kulento. Bengibuya ngo-4 ekuseni ekhaya, ngihambe ngo-3, ngibuye ngo-3 esinye isikhathi ngileta unkosikazi uzokutshela. And masiyoshuta kwesinye isiqewu mfowethu, ubone ukuthi bese bemjikile ngempela labafana basegoli ukuthenga isikelemu ngisho kanjalo because akekho umuntu oyingozi njengomuntu othanda ifame. Uyamkhohlwa very fast. Same thing yenzeke ku-imal noMseleku ayenzayo. Umuntu othanda ifame, they forget about money, they forget about abantu ababakhile. KaMseleku ngakusho lokho kusho ngasiwa on public even internationally. I-TV status bayinikezwe uMusa Nsebeshe. I-TV status uMseleku nomndeni wakhe bayinikezwe uMusa Nsebeshe, but they never paid me a cent. Ngihlala ku-one room, yes, ney'ngane. La ongazwela khona kakhulu uma sishutha esiqiwini. Lalo msiphathela uMusa Nsebeshe useza amazamisa e-social media yonke veza amahlaza kwaMseleku. La khona veza ukuthi uMseleku wafika kuyena kanjani, kanti-ke kuzo zonke izinto umjikele kangakanani. Imali agcina embamba yona noma-ke bekufanele amnikeze wena akamnikezanga, namaphesenti abavumelane ngawo emakhampanini awenzile abakaze aphinde awenze. Kodwa-ke kukho konke lokhu okubonakala laphana ey'nkundleni zokuxhumana, isikakhulukazi laphana ku-TV, uyena uMusa Nsebeshe othintekayo laphana, uyena futhi odlale indima enkulu. Njengamanje umndeni wakwaMseleku noMusa Nsebeshe noma bengabonakalaphi noma bengabonanaphi, kuba-ke inkukhu nempaka. Uma ngabe-ke bezohlangana, abanye bakhuluma kakhulu nalaba bakhuluma nabo kangangokuthi abambheki nangasolinye uMusa Nsebeshe. Phathela-ke inkulumo yakhe ephelele echaza ukuhlangana, echaza ukuqala kobudlelwane babo ukuthi kwaqala kanjani, echaza ukuhlangana kwabo ukuthi kwenzakala kanjani, kwaqala kanjani ukuthi kuze kufikela kukhona. Ngenzela into elula-ke mlaleli wami, njengoba uhleli ngulethele ehamba phambili, uyalayikha wenze sure ukuthi uyasubscribe uma ungaka-subscribe. Masubscribe-ile ngiyabonga, lathi gcoka uhamba nami, thank you. Ngiyabonga kuleyo ndawo. Enza sure ukuthi-ke uyalayikha, uyenza sure ukuthi uyashare ividiyo uma ngabe isiphelile ukuze mhlawumbe uzuvo labanye abantu. Wenze sure ukuthi uyayilinda iziphele bese uyakhomenta kuye khona nayo ividiyo yakhe uMusa Nsebeshe. Enjoy. Usisi uZandile Tembe ngifuna not ukuthi angifake ngo-connection, but ngicela kuyena ngoba uwumuntu owayekade sinaye kaKumisa, but yena bekwi-board kaKumisa, so bethanda ukuthi basisize basinikeze nendlela okwenziwa ngayo izinto nani. So ngangifuna i-advice naye ne-format yokuthi okay, so if ngifuna le show ukuyithatha egagasini ngiyifake ukhosini, and I started working on that. Ngamtshela futhi naye, so sithe sabhizi nalokho ngase ngi-approach-wa-ke uMseleku. Besibonana-ke vele uMseleku ngoba phela ikhampani senza naye, abese sabonana noMseleku, abese ethi uMseleku, yazi Musa, ngine-project la that I've been trying ukuyenza for 5 years, but hey, ayifuni ukungena lapha kule nto ku-TV. Sengikhulumile, sengakhuluma ngisho noBasetsane nobani. Athi mina yazi-ke Brazo, bize umuntu mengabe emdala kodwa engeke angizale ngiyaye ngithi Brazo. Yeah, ngithi Brazo, yazi into ezongishaya la mina, ngazi into yaka-music, into ehlala ne-radio. I-TV angikho aware ngoba i-theatre kuphela yabo. Asethi yena, hayi Musa, ngibona umsebenzi owenzayo kula makhampeni, ngibona umsebenzi owenzayo kunkosikazi uMakhumalo. Ngiyakholelwa ngoba ngiyakubona ukuthi umuntu onjani, ngiyakholelwa ukuthi le nto ungayenza. Ngithi mina akunankinga, ngingayizama, but uma ngabe uzoprovide ama-resources, athi no, whatever efunakalayo edinga imali ngizoyi-provide. Ngithi mina hayi akunankinga. Then I approach umngani wami, naye sasiwabangane ngento ye-industry, namanje sabangane, uGumede, kuphi e-college, side EFT, yes. I-TVET nje asithi ya madoda phela thina sisasho standard mfowethu, awasisho ama-grade, yabo. So
ngi-approach-e uGumede mfethu, uma ngi-approach-a uGumede athi hayi no, yazi Musa, ngiyayizwa into yakho ayinankinga mfethu, kulungile kuzozwa ngawo uma usungibiza. I-reason edala ukuthi ngibiza uGumede had a relationship noma a connection to i-Mnet. Yes, because kunemsebenzi ebeke ayenze emhlanganisa ne-Mnet. Yes, so I know ukuthi if senza into kufanele iyongena laphana, kuzoba lula ukulandela ama-channels afanele ifike ngesikhathi. Yes, so hhayi-ke from there kube ukuthi-ke siyaqala-ke sibe ne-meeting yokuqala neyesibili. Emithingini yethu yokuqala neyesibili, uMseleku wathi into ayisho wathi, bafowethu if ningenzela lento iphumelela iy'mpilo zenu zizoshintsha. And la ngifuna ukuqala ikhampani nabameli bami masiqala nje ngizoba bhizi siba le nto senze isikhampani, igama la i-Thanks Ma. Kule khampani bafowethu lo msebenzi maniwenzile sawenza wawungena ku-TV kule khampani because izoba i-production company, nizo-owner o2% kuyona. Siyikhulumi-ke imali sikayikhulumi ngoba soyikhuluma imali mase kufika into ye-budget. Hhayi-ke then enye i-challenge umamkhulu uMacele akayifuni nokuthi ayibone lento. uMacele unkosikazi kaMseleku umdala akafuni nokuthi ayibone lento. Kube so in fact uyedwa umuntu owayekade lento ngempela eyizwa eyibona. Ngingazi-ke abanye but umuntu excuse me esaze ngempela noba uMseleku wazi wathi naye hayi no, asike siyeni sikhulumeni simchazele ukuthi akuyona into ezolentoza. Uyena uMacele and then bese kuba uMayeni. Naye sambriefa ukuthi-ke lowa muntu uyayithulela ngeke uze umu-understand-e noma kodwa kona kulalivele lokuthi hhayi akathandi kodwa sakhuluma futhi naye and then kube sekuba yes nokugcina I think kuba isibongo sakhe ngiyasikhohlwa uSisimbali. Yes, naye futhi wayethanda ukuba nayo inkinga naye iba uhlelo olali-involve wabona for ukuthi kwenziwe lento ye-show, i-reality show. i-reality show. Yes. Okay. Babengayithandi, babengayifuni. I-reality show le ngiyaziyo njengamanje uthando nesithembu. Yes. Okay. Yes. Phela mina ngazi ukuthi ngibukela i-TV ngibe kancane. Okay. Sengiyakuzwa-ke manje ya. So sadlula-ke kulokho ukuthi khulumiseke nabo and then I spend a lot of time nabo ngiloku in and out kubona trying ukuthi umuntu akwazi ukuthi abafunde azi nelento, but noMseleku wayekhuthele ngoba wayengibriefa, yabo njalo ngibriefa. He even came to my house azongilanda, yabo. At the time ngihlala ku-one room baba, yeso, ngihlala ku-one room ney'ngane eziwu-2 ne-fro, yabo, anginalutho kodwa umqondo ukhona, yabo. Lo baba afike emoto enkulu azongilanda la egcekeni sihambe, yabo, angifonele okay. So ngisafuna uzoqalela kulezi zinto ezama-promises akhe and then he suggested ukuthi Musa ngoba uhlala kude and lento kulandela kuzoba lento into ezofanakala nje base kuzoqalwa bese sizokwenza bese sizoqala lento yokushutha-ke nani into yelento into ye-trailer. Wathi Musa kuzomele sikutholele imoto ozolentoza noma into engizoyenza ngizokunikeza imoto la, but uma ngabe sesiqede le show maseyiphelele uGumede ubufakazi. So wathi ngizokunikeza yabo le van lelathi lona aqala ngali lento wathi uzongipha lona. Yeah, but-ke hhayi ukuthi ngizama just ukukuvezela ngoba fanele ngikhulume iqiniso ukuthi what happened. Yes, and then hhayi-ke kube ukuthi-ke ngiyaqala-ke manje ngiya-drafta yonke into ngadrafta i-proposal si-approve lento uma ngenza into sizohlangana noma ngiyi-email iye ngibasisiye noma sihlangane ayi-approve noGumede, but uGumede bese spenda more time naye ngoba umsebenzi besuwenza naye. Yes, so-ke kufanele ukuthi senze ilento i-script se-trailer, phinde ngenze i-script season 1. Yes, proposal, budget, everything. Udlame uGumede yonke le information efunakalayo acele futhi ngale ne-format ye-budget and everything na.
sikwenze konke ngoba sasiya nebudget ka 4 point something million, but-ke akusebenzanga leyo budget, bathi inkulu. Yes, ngase-ke kwayi-responsibility yami ukuthi okay, so ngizokwenza i-trailer and everything. So uGumede masikhuluma kuma-meeting wasuggest ukuthi ngoba yena ulaphana iqombe ilapha e-TVET, into ehlangane yes ne-entertainment. So nabenza i-production yokushutha nani, kwaba ukuthi i-program ukuze ne-business plan yayo ne-proposal ikwazi ukuba right, futhi kumele ibe ne-contribution emphakathini. So ukuba ne-contribution emphakathini ukuthi lawa ama-student akube yi-platform leyo ukuthi akwazi ukuthi nawo azo-trainer la, ngoba vele agijima namakhamera besebenzisana KZN TV. Yes, lama-student akade i-service training eyithola khona. So namakhamera abawasebenzisayo kade provide KZN TV. Bear in mind ukuthi uMseleku yena wayefuna ishow iyongena ku-KZN TV, and then we said no, ishow singayifaka ku-national television, yabo. So uGumede ayilungisa esikoleni ne-management leyo, ama-student ivunyelwane siwathola, namakhamera siwathola. Then the first shooting was bekade kune-birthday kaMacele ehhotela leli elise-Shepstone, kwakuthiwa yini ihhotela elise-Shepstone, Carpenter Bay. Then ila saqala khona-ke sabashutha, and then kwase kulandela-ke manje kuza i-script-ke manje ngasenza nabo besi-approve-ile nabo ese-trailer. Ama-student lawa sivuka ngo-3 ekuseni ngoba kufanele sishuthe kusamnyama, sishuthe kuphuma ilanga, so futhi nantambama noma sekushona ilanga, uyabona. So sayenza i-trailer, then ngabasathatha noma Khumalo ngabase studio, music studio, ukuthi bokwenza i-voice over. Yes, wenza i-voice over, ngayi-editha, sayiqeda, yaphelela ilento, i-trailer, i-proposal ikhona, i-budget ikhona, sase siyathumela. Masithumela, but before ngifike ekuthumeleni, i-purpose nezinto asibrifa ngazo uMseleku wayethe ufuna ukufundisa abantu ngendaba yesithembu, ngoba uphila yona impilo yakho, uyayithanda futhi, and uyambona uma ukhuluma nawe ukuthi no, uyayithanda, uyayizwa futhi iwuyena. Yes. So kodwa-ke la kushintshe khona, masikhuluma sibrifana ngoba etafuleni niyakhuluma nilentoza. So kwakungakhona ukuthi abantu, ngoba one kwakuwukufundisa abantu, ngokusho kwakhe, abantu nesivumelwano sethu sonke ukuthi kwakuwufundisa abantu besimame ukuthi isithembu asiyona inkinga. Yes, nangu ubaba uyayiphila lempilo futhi wabhala nencwadi ngayo. So thina kulokho besikuthatha, abona kusho konke bese thina okay, kanje emphakathini fanele ku-public kuvele kanje ukuze kukwazi ukuba isifundo. Naye athi yes, uqinisile, because he's a very intelligent guy, by the way. Yes. So washintsha la ekuthenini manje sibukeka sengathi seyokuveza ukuthi indoda ezoba nesithembu kufanele ibe nemali, noma indoda enesithembu, indoda enemali ekwazi ukuba nesithembu. Kanti le nto kwawukufundisa abantu besilisa lento yokuthi ngendlela sesasiyakha ngayo, yakade yena eyiphrizente ngayo, futhi kuthina ukuthi abantu besilisa bazi ukuthi yes, uyaba nesithembu, but you need to be responsible, and this is how you manage isithembu, because leyo gama lokumanage isithembu has always been iyalimenshina, and futhi ngiyakwazi ukukubona nami ukuthi no, uyabo. So-ke hayi, masidlula-ke lapho ukuthi-ke akubanga saba masekuvela ku-TV kahle hle ngale ndlela esasilentoza ngayo. So-ke i-trailer ngithathe siphushe iye khona. It was 17 January, ngangi-assembly ngihambisela ingane yami esikoleni kuyovulwa iy'kole, la kungena ucingo kuthiwa ngakusasa ngo-8 siyapresenta. I-proposal ihambe ngoba ngo-October, November. Yes, somewhere lapho, October, November, hambe proposal. January 17 labe lingena ucingo. Hhayi-ke sithintane-ke engcingweni, athena nosoflaya sithi la sakophante awukwazi ukuspenda, akudrive. Ekhuluma nendaba yokubhukha, sathi no, driver sifike ekuzeni kokusa, noma sifike silale emotweni. Sahamba impela, sa-drive,
hamba imoto yakhe safika khona wakhuluma indaba yokubhukha nendawo yebreakfast athi no la igaraji ku-right kwatholakala ama-Red Bull kwatholakala into encane sangena ema-toilet sihengile amasudi ethu la emotweni asamfaka ema-toilet sishaya ubuso lapha sageza sonke sabuya saqoka la sangena emotweni sashona la ka-Mnet. Hhayi-ke kufika ka-Mnet sasiphethe ama-hard copy e-PowerPoint presentation kanye ne-soft copy ye-trailer. Bathi hhayi sicela ukuthi ningaqali ngephepha asiqale nge-trailer. Sayifaka i-trailer yathi phela i-trailer kwathiwa hhayi no asisekho isidingo sokuthi siqhubeke lento yephepha bathi no bayi-understand i-concept. Kwase kuyakhulunywa ngiyabakhombisa futhi ukuba happy do bengavezi lento eqiniso. Base bebuza ukuthi okay ubani i-communication so ibamba nobani to give you feedback and stuff. So uMr Gumede ngendlela yokuthi uyabona when you work with someone umrespect and usekhombisile ukuthi no kuzoba neqiniso abesethi hhayi no ngicela ukuthi ni-communicate noMseleku kusala inamba kaMseleku. Makusala inamba kaMseleku it's fine masesiphinda masifika eMantros laphana sisakwelantshi wasifezela ngena imessage ethi thanks guys for trusting us with the concept yenu. It's a very good concept. Sicabanga ukuthi kuzosetshenzwa. Ngiyagcina njalo okay. So thina sabona ukuthi hayi iwini ke la. Semasuka lapho waze washo ngomlomo wakhe wathi Musa uyi-perfectionist. Athi Musa akekho umuntu ongathatha into kuwena. Semotweni yakhe siyabuya. Hhayi-ke sibuye yafika i-communication yokuthi manje kwenze njani fanele shuthi idili wafika i-communication yokuqala wasitshela ukuthi no labantu bayivuma sebezofona manje kuyosayinwa i-contract bazoyisenda i-contract baphinde futhi bese kuyakhushwa kuyosayina. Mase kufika ucingo lokuthi akuyosayina angimazi noma uhamba namakhosikazi akhe noma uhamba yedwa yini but asazanga thina. Mese buya washo angisakhumbula isitori asisho kodwa esuthi hhayi manje kube kanje walentoza yabona nje kodwa uGumede akasisho because if ever kuyenzeka ukuthi le podcast into yakhona mhlawumbe yalentoza then uGumede kufanele ayeze futhi naye uthe u-free if kuwukuthi nimdinga ngamfonela afake kule speaker yes. So asibekele leso story besathi lapha ama-companies awu-3 esiwanikeziwe because i-Thanksma ayikwazi ukuthi ingayiproducela reason isayitsha so fanele bayenza leya nto ngizothini ukukhulisa amanye amakhampani yes. So into eyenzakalayo bavume lapho season 1 season 2 season 3 usalentoza kodwa ungathi ukhona nawo so which means ukuthi season 1 uzobe ushuthwa ikhampani lentoza ibisebenza nani nalama-students lama-students sesiya-observe sesiyawathatha manje ukuthi abe ngaphansi kwe-Thanksma kahle ama-agreement esinawo but angomlomo akalentozo ngoba vele i-Thanksma it's only us because that yiloko besikwazi ukuthi nathi shareholders ngoba bengakaqedwa kahle ngokwakhe abameli yes so sathi no 2%. So thina so-producer kahle asibona malento yabo so nabo abantu abakwenza production ukuze kule nto izohamba iqashe nabantu so ama-student laba benikeziwe ukuthi lo ungasebenza negafu lo usebenza no-sound bani lo usebenza no-concept bani lo usebenza nani yabo wonke amalento yes. So-ke abese-choose i-Endomall athi besethi no i-Endomall abayi-choose-ile esizosebenza nayo then Endomall kufanele-ke ihlike-ke manje sizohlangana nathi siyi-team sikhulumeni sihlangane nami noGumede nayo then bese babese if I'm not mistaken base beyisendela useason 1 noma useason 1 basawupresenta kubona ngala but wawenziwe yimina lo season 1 usakhona namanje everything enhlanhla yonke into engikhuluma ngayo uthando neSithembu ikhona kumalento yami kuma-archives ami yes. Useason 1 ngisho ungawubuka ushintshwe kancane zonke izinto nje banjalo. Endomall lo mlungu bese resigna ngala Endomall imthatha
ibimtransfer in fact ibimsusa ngala lo owayela imsa eHolland uyosebenza kwendomo leseHolland. Wafika wayi-approve wathi no guys umsebenzi wenu nawo la no it's perfect season 1 nje. That's why ngisho wadraft mina. Yes. Cumberland's team. Exactly, yes. So kwaba ukuthi i-endomoli-ke wasichazela ukuthi no i-endomol njengoba kusetshenzwa kanje so izothatha a large portion of i-budget and then we're gonna get ama-figures remain sasisho ngama-percentage ukuthi I think ukuthi i-endomol was going to take 75% of the budget because they said 50% is for the whole production and then 25% is for their profit and then us then we got the 25% as it thanks ma. Yes. Hhayi-ke kuqhubeke-ke mfowethu kube ukuthi kayi-ke sekuzoqala ukushuthwa kusetha i-date ukuthi kuzoshuthwa ngoba kwaqala ukushuthwa I think u-April no-May zoqala ukushuthwa okay so kulungiswa zonke izinto nani sekuqala ukuba khona izinto ey'doji manje uyabona hhayi-ke ne-information asayitholi kahle hhayi kulungile izofika i-team yandomoli ifike sifike manje nama-student-ke nathi okay ama-student khona ezokwazi ukulentoswa hhayi-ke ku-introduce-wane kube right kuthaskwane ukuthi okay ubani sebenza nobani ubani sebenza nobani kanjani nathini qhubeke-ke kushuthwe mfowethu qala usizini 1 ushuthwa uma ushuthwa usizini 1 ama-student aye kancane kancane engasiza manje i-transport bese wathembisa yona ukuthi azolandwa agoduswe awayitholi ilantshi mangabe kudliwa uthola ukuthi i-endomol iya-prioritize naye uMseleku uyambona ukuthi useshintshile akasekho kuthina manje sinogumede asekho nje kahle kahle khona umbhemo wakuthiwa what's this guy Lerato gama lakhe lokho uyena owayeproducer why yes so unaye nje uzwa ngaye yabo everything things aya lento ziyazi uyabona ukuthi ziyashintsha uyazibona futhi ukuthi awusekho welcome kahle kahle but the fact ukuthi la kuney'thembiso esinazo there's money esiyisebenzayo so you can't just leave qhubeke ne-team mfowethu ama-student igcine ngempela sasisenza nawu-2 noma agcina engasekho ngisakhumbuli kahle yabo usizini 1 uyazi ukuthi lento engayibona khona ama-student lento mfowethu njengoba enganikezwa transport futhi methi i-transport ikulungile kodwa awaphatheki kahle nani nani mina kuthe makushuthwa ngahlatshwa okay makuyiwe lento zengiyoshuthwa ophaqa abavumelekile but ngangifake bona ngahlatshwa ibhodlela kuphaqa ngalimala onyaweni uyazi ukuthi no one cared ngahlala hlampe isonto lonke noma 2 weeks ngoba kushuthwa kabili noma kanye ngesonto wahlala 2 weeks ngingayi ngisho kube ucingo kuphela usunjani indaba kadokotela indaba yani I took care of myself yabo then wa right kwaqhutshekwa waphela isizini uma uphela usizini 1 ngiyabona ukuthi I still akukho right kodwa ngathula kwathiwa kuya-edithwa kwaqeda la sixabana khona ukuthi kuyahlukwana okay wangithi uMseleku ufike kuthina wathi lento seyizame 5 years imhlula so ufuna simenzele yona uzoprovide ama-resources sakwenza akulento zile okay uma u-understanda into yakafilimu ma une-idea eye-movie noma eyani uyeza nayo to umuntu okuthiwa yini uproducer uproducer khona uproducer oproducer abahlukene but producer into eyi-understanda ukuthi umuntu ozokwazi ukuthi leyo nto ayenze ibe i-reality ukuze imali ukuze yini ahambe ososa ama-funds everything nani nani then uMseleku nalofana lo owe-endomol bavumelana ngokuthi bathi angifakwe njenge-student sase-college bengenza in-service training ngithi mina no you can't ngiwuproducer mina lapha I'm one of the producers makumention oproducer it's me it's you ugumede and then the producer waka-endomol and then ungabafaka nabanye but we are the producers of that show wathi wanqaba wamale wathi hayi ngeke musa kanje kanje kanti mina hayi yazini nenzani kanje vela ningangifaki or ningalifaki igama lami uma ukuthi aningifaki njengo-producer because I produce the show you know I produce the show yeah and then you must pay my money all lento zile okay ekugcineni okay sengiye entweni ezixabanisile ngenkathi sasikhuluma eqaleni kushiwo into 2% nani the mase-approve into ebudget laphana bezosinikeza u-200K yes but he gave us only 10K that 10K mina nginikeza wona ufike usuhlukene kabili nakhona nguqoqa ngoba
No, it was not yeah, December, yeah, December of the following year. Angithi kwakuJanuary le days. I think ngoDecember noma ama-holiday that season. Ngikutshelile ngihlala ku-one room ney'ngane eziwu-two nonkosikazi. Lo mbhemu uyabuya azongilanda and wasithembisa lo 2%, wasithembisa lo 200K. Okay, so I know ukuthi impilo, ngiwasho futhi womlomo, impilo zenu zizoshintsha. Okay, ngazi ukuthi no, la ngisebenza manje ngifocus kule nto. Bengibuya ngo-4 ekuseni ekhaya, ngihambe ngo-3, ngibuye ngo-3 esinye isikhathi ngiletoza unkosikazi uzokutshela. And masiyoshutha kwesinye isiqewu mfowethu, ubone ukuthi bese bemjikile ngempela labafana baseGoli, ukuthenga isikelemu ngisho kanjalo, because akekho umuntu oyingozi njengomuntu othanda ifame. Uyamkhohlwa very fast. Same thing yenzeke ku-imal uMseleku ayenzayo. Umuntu othanda ifame, they forget about money, they forget about abantu ababakhile. KaMseleku ngakusho lokho kusho ngathiwa on public, even internationally, i-TV status bayinikezwe uMusa Nsebeshe. I-TV status uMseleku nomndeni wakhe bayinikezwe uMusa Nsebeshe, but they never paid me a cent. Ngihlala ku-one room, uyezwa, ney'ngane. La ongazwela khona kakhulu uma sishutha esiqiwini sesibuya shuthi ngale ebusuku kwaba khona ama-conflict akhona, kwaba ukuthi siyabuya vele thina siyi-team sasizobuya. I called uGumede from Shelly Beach ukuthi ayongilanda kulela bridge lase-Scotberg, because i-Endomall i-team yakhona ibhukhele eThekwini. I'm stranded now, I don't have a transport masuka lapha. It's either ngiyolala kaMseleku noma bazongishiya eShepstone. I called uGumede, wathi Gumede no mfethu kulungile ngizovuka. Ngabo 12 ebusuku. Wangithatha u-1 ngafika ngo-3 endlini. Yes. Isihluko asenzile lo wababa. Yabo. So yazi into eyenzeka mfowethu kusho ukuthi ke sibange lento yelo ama-credit, then bese ngithi abangeke uma bengangenza uproducer ngoba ngiwuproducer ngine-right, yonke into iyangivumela ukuthi ngiwuproducer. Then imali ngaboleka kumakhumalo u-3,000 because endlini kulanjiwe, wangiboleka u-3,000. Then mase kufanele bakhokhe le mali, uyazi ukuthi uMseleku ngayilwa kwaze kwaba ney'nkulumo ezingekho right kuthina no-WhatsApp ukuze le mali ngize ngiyithole. Nakhona wasethi ngikweleta umakhumalo u-3,000 ngiqale ngiwukhokha, athi hhayi ngicela uwubambe lapho, ubusuku wangineza u-7,000. U-10,000 kaGumede nawo wenza hlampe after 2-3 weeks, 4 weeks after ngikhokhelile, yabo. U-10,000 ku-200,000 ekade sithembisene wona no-2% ku-thanksma, kusho yena engaphoqwanga umuntu. But sesiyenzile yonke into ayifunayo. That's why I'm saying umuntu othanda ifame, ama-artist first unabantu abathanda ifame. Lo baba unayo imali, but inkinga ifame iyayithanda, ba-famous bayakuthanda ukuduma. Yes. And I don't know why wakhohlwa ukuthi usuka kuphi. Besinama-plans amaningi esawakhuluma naye awaziyo nani. But ama-artist wonke-ke eSouth Africa, mhlampe nasemhlabeni but ngase-South Africa, the problem is bathola i-platform and then they forget about abalento, babambisane babambane nge-fake friendship bonke la ku-industry, and then ekugcineni umuntu mase izinto sezingahambi right akhumbule emuva. uMseleku akulula ngoba unemali, noma bekuthiwa i-industry kuyambhedela vele ilento, ngimfice nemali, unayo imali, kwaphinde kwa-edeka cause nami I did contribute. Njengoba ne-TV status, there's a lot of money abayenzayo. Even the music owawuzokwenziwa, everything mfethu yayikade yenziwa, nento khona umusic wawuzongena ama-artist alokhali, a-national. Yonke into mfethu yayisetshenzwa ngokuthi izopromotha ngisho nogu nani nalento abake bayizama ukuthi yaka-tourism, because it was also our plan noGumede ukuthi mase ilento zalento, we have to have a strategy and plan ukuthi how do we ukusebenza u-tourism integrate nale show yenu ukuze i-South Coast nayo lentoze kube khona namathuba. But then-ke into mfethu uma ngabe seyilento zile, yabo. So ukudlula u-season 2 masowushuthwa, I did not go there because bese kwenzeka zonke lezi zinto, and then akukho la kwathi khona siyayeka kanjani, ngase ngiyasuka ngahamba. But enye into eyenzakalayo, I'm telling you, mangihlangana nabo e-mall, first time siqala ukuhlangana, he changed his direction, shase ngathi akangiboni. Umama wakwakhela omdala ngijwayele ukuhlangana naye, avele akhulume kakhulu nomntamba naye, abangibingeleli kwabona, nami angibabingeleli-ke. Abangazi ukuthi ngiyini, ngitshela umuntu anithatha ninikeze i-TV status naziwe umhlaba wonke nidume, ehlala ku-one room,
ezinikele wathatha isikhathi sakhe sonke into ama-promises wonke eniwenzile angabi wona, yabo. So ya ilapho mfowethu, ilapho, but-ke iqiniso lokuthi i-public ifanele ilazi, because mina ngihlale ngisho ngithi this thing yokuthi abantu uma befika kuma-media houses noma ku-platform ye-media umuntu alokhu ethi hayi into uzoyifihla. No, I don't have anything to hide, because I don't believe ukuthi nasemhlabeni nje bangikhona angizange umuntu ngize ngoma wami nobaba wami idlozi nomdala. So into abangiyenzona fanele ngiyenze, futhi mase kukhona ohlakaniphile wayithatha wayitshela ukuthi not wayithatha wabenefit, then land, yabo. It's the same thing. I've got so many things mfethu ezilento. Government condoms, something that you don't know ukuthi government condoms njengoba wasuka kulawa ya, that was my idea. I did a proposal. I went to ngabizwa Prima's office kusawu Dr. Sibongisendlovu. I went and present to KZN Health Strategical Team, and asibambe lapho. But even politician locally, they know, umasipala, they know ukuthi those condoms, it was this. Okay, Musa, ngiyacela ngicela ukuthi ngiyibhale phansi le point, yes, ngicela ukuthi ngiyibhale phansi le point, yabo. Ngenxa yesikhathi, no, inkulu lento ayishoyo, yabo. But kulo 5 minutes wokugcina osele Musa njengamanje